Sanibonani, siyabingelela abantu bakithi ngokuzithoba nokungozehlisa futhi ngoba thina sihlezi ngabantu abazehlisileyo njalo. Noma ngabe kukhona isivunguvungu nezimo kwesinye isikhathi ezisinyakazisayo, kodwa-ke thina sihlezi singabantu abazehlisayo ngaso sonke isikhathi. Sithi abantu abaphile konke amagumbo amane omhlaba. Ngile ndoda engaziphakamisi, ngile ndoda kodwa ehlezi izehlisa komunye nomunye umuntu. Futhi ngizehlisa kungekhona ukuthi mhlawumbe ngiyisithutha noma ngabe umuthi angiwazi, kodwa ngokubona umuthi ngawunikezwa yidlozi. Yingakho-ke lowo muthi mina bantu bakithi ngihlezi-ke manje ngizehlisa ngawo, ngisiza ngawo abantu. Ngisithi mina uma ngabe umuntu engasuthisekanga ngokumsiza kwami, uyaxhumana nami ku-083 2066 954. Kathi-ke uma ngabe uye wafaka imali yakho ngathi iza uzongibona, angeke ngikwazi ukuphathisa izinto zakho. Kusuka mhlawumbe idlozi likhulumile bantu bakithi ukuthi angeke ngikwazi ukuthi ngithumele lezi zinto ngokubana kusasa awungeke usizakale ube siyangigxeka. Into engayifuniyo ukugxekwa bantu bakithi ukuthi sisebenzisane, umuntu nomuntu angizwisise nami ngimzwisise uma ngabe enesikhalazo sakhe. Yingakho bantu bakithi namhlanje angizange ngokuningi, ngizwe kuphela ngokuncane engizothanda ukukhuluma kini bantu bakithi. Ngifuna ukuqondisa lana ngokuba singabantu besintu. Isintu vele siyisintu sethu, sifanele sisihloniphe. Mina ngiyahlonipha isintu sami kahle kahle. Noma ngabe umuntu engangiphakamela, mina isintu sami bantu bakithi ngiyasihlonipha futhi ngisilandele. Angeke uzwe mhlawumbe ngikuphakamela wena. Mina okufanele ngikwenze yilokho engisuka ngikutshelwa lidlozi lami. Engizwa kusho ukuthi angeke ungithembe uma ngabe wona ungazithembi. Okokuqala kufanele uzithembe, wena uthembe nedlozi lakho, uphahle kilo idlozi lakho, likulalelisise kahle, ulilalelisise kahle nawe futhi ulibikele into oyifunayo ukuba ufuna idlozi lakho likwenzeleni. Nami sengizobeke manje ngixhumana nedlozi lakho, ngilizwe ukuthi lona yini into likuvumela yona ukubana kumele uyithathe. Angeke ukuthi ufika esigodlweni sami ubusuyaxabana nomama wangakwakho ube kusasa usujika usugxeka mina. Uxabalelani nomuntu wakho esigodlweni sami? Yini impi zenu lingaziqedi ngale? Lihlambule inhliziyo zenu nina bantu ngemva kokuba nifika kimi. Ningafiki ngenhliziyo ezibophile, fikani ngenhliziyo ezikhululekile. Ngoba elami idlozi likhululekile, nami ngikhululekile. Anginakho ukuziphakamisa. Zazi wena ukuthi ufunani. Phahla ngemva kokubana ubuye kimi. Hamba uyongihlola, ngihlezi ngisitsho ukuthi ungahamba nakwabanye abantu engihlola, ungilalelisise. Ubuze ngami ukuthi le nto engiyenzayo ngikwenzela into eyiyo na? Ngikwenzela into eqotho. Mangabe umhlahlo ufika wangichitha ukuthi angikwenzela into ekahle, ungitshela ukuthi hayi mkhulu, umhlahlo uchithile. Mina ngisabe ukuhlolwa ukubona le nto engikwenzela into eyiyo na. Ungihlole. Noma ngabe sengunikezile into, uhambe futhi uye kubantwini, uyohlola noma abantu ababili noma abathathu. Uzwe ukuthi le nto engunikeza yona yiyo na. Ngoba angisabi ukuhlolwa, ingoba ngiyazi ukuthi into engikwenzela yona iyona. Ngoba idlozi lami lisuka lingiphile ukuthi angikwenzele into enje. Mina ngikwenzela le nto engisuka ngitshelwe lidlozi lami. Sungafika wena ufuna into ka-60,000 uphethe leyo 60,000. Mangabe idlozi lithi ngikunikeze yona ngo-12,000, ugcine lenye imali yakho ubusubiza umbhadalo yona, izinto zakho zisebenza. Ngiyenza lokho ngoba I'm not hungry for money. Mina I'm not hungry for money, angilambele imali. Mina ngilambele ukukusiza nawe uphumelele ukuze kusasa nawe ukwazi ukumbonga, ukwazi ukuyaleza abanye abantu bazothola usizo kimi.
Uma ngabe ufike kimi ufuna into yokuthi ngidlale ngikwenze lena overnight, uma idlozi lithi hhayi ungamenzeli le overnight, awumenzele u-1 no-2 no-3, umsebenzi wakho uzothatha u-7 days. Ngikwenzela lokho. Uma ngabe uthi umsebenzi wakho idlozi lami lithi umsebenzi wakho uzothatha 2 weeks, ngikwenzela lokho. Ngidinga kuphela mina ukubekezela komuntu, umuntu abekezele, lokho ngiyakwazi ukumenzela ngoba ngisuka ngiconsulta idlozi lami. Angeke futhi ngikunikeze into ngibone ukuthi okay, ngemva kwakho kunobumnyama obubhekane nami benginikeze into same time. Ngiyageza lobo bumnyama ngibese ngiyakunikeza leyo nto okuthiwa ngikunikeze yona. Uma ngabe into ngu-7,000 noma u-8,000, uma uthi angikugeze isinyama leso esingemva kwakho, ngiyakugeza leso sinyama ngaleyo mali ukuthi inkanyiso yakho ngu-8,000 zobe uzobhadala enye. Angeke ungizwe futhi ngithi eda enye imali ngikuhlegezise. Ngikugezisa ngaleyo mali ngoba ngiyakwazi ukuthi into zami zizohamba zikusebenzele ukwazi ukuphila. Ingakho abantu bakithi ngithi mina asiphileni konke amagumbi omane omhlaba. Engudlozi khulu okhulumayo ku-083 2066 954. 082066 leza ibhodlela abantu bakithi engizolicacisa. Ibhodlela ngizowakhanda amabhodlela abantu bakithi. Umuntu othi yena akakhushulwe emsebenzini kodwa isikhundla uyasibona. Umuntu othi yena nanguyenza amathenda kodwa amathenda uma esubmitha ama-tender papers wakhe kodwa umsebenzi akawutholi. Ayeza amabhodlela imfazi othi umuntu akamnike indoda yakhe ayimnikeze imali noma i-boyfriend yakhe ayimnikeze imali. Nawe nandoda unomfazi onemali kodwa mangabe ungasebenzi uthi ucela usizo kuye, ibhodlela likhona, uyalithatha nawe ndoda, liyimfihlo yakho. Lelo bhodlela siyakucacisela uma ngabe usulithatha, kodwa-ke sithi thina inkanyiso yalo i-1,500. 1,500 ispecial inkanyiso, njengoba lithi special ngoba selabelungu. 1,500 inkanyiso yalo. Yabo uzolithatha 1,500 for the first people babe bezolithatha. For the first 50 people libuye lizolithatha ngo-1.5 inkanyiso yalo. Walala wasala, kodwa-ke abayo-15 zobasiza ngo-1.5. Uma iphela amabhodlela angu-50 liyabuyela abantu bakithi ku-3,000 ngoba lingu-3,000. So ingakho umuntu wakithi wona ulithatha ngo-1.5 ungakhohlwa ukuthi uyangikoleta 1.5 futhi lingu-3,000 uma imali yaligcwalisekile. Kodwa-ke manje ngilinikeza 1,500. Ngiyabuya ngichazele uma ulithatha, angeke ngichaze kakhulu into eziningi ngoba ngiyesabela abantu bakithi. Abantu bayakopa izinto eziningi, bayantshontsha izinto zabanye abantu ngoba izikhwama azifani. Bantu bakithi saphiwa izikhwama ezehlukene. Ingakho abantu bakithi yamukela lokho akunikezwa, nami ngamukela lokho angikunikezwa. Angeke ngenze yonke into. Ngibese ngisithi abantu bakithi kunabantu abanemikhuhlane abagulayo abasaba ukuya ebantwini noma bethwele nzima bengafuni ukuthi baye ebantwini bengenamali. Bantu bakithi wena ogulayo umkhuhlane omzimba, gijima uze kudlozi khulu noma ngabe unayo imali ukuzongibikela umkhuhlane wakho, ngikunikeze umuthi uphuze. Noma ngabe unelumbo ngikunikeze umuthi ukhothe, ukhanyise ngalokho nakho, angikuchaji, ukhanyise ngalokho nakho. 50 rand u-100 rand ukuthi uma usuphilile ubuye uzobhadala leyo mali oyibhadalayo, ngingakuchaji futhi. Ngingaguli bantu bakithi nisifa ngemikhuhlane ligijima lokho liphiza amaphilisi, linikeza amaphilisi angayisiyo kodwa kuyimikhuhlane eminye eyesintu. Abanye abantu banamalumbo namhlanje baphuza amaphilisi kodwa-ke manje amaphilisi la bengabasizi. Nawo umuthi welumbo abantu bakithi uyegijima uze kudlozi khulu. Udlozi khulu uyakunikeza umuthi noma ngabe uno-50 rand noma unabo 100 rand, uyabe ukhanyisa ngaleyo mali onayo, ngiyakunikeza umuthi umuntu wakithi uphile. Ubusubuya uzobonga usuphilile. Ngiyabonga. Ngudlozi khulu okhulumayo. 0832066954.